wasekuseni sisebenzisana amakhanda. Umthandazo wasekuseni. Nkosi engumbusi, nini mandla wonke, mdali wezulu nomhlaba. Siyabonga Nkosi ulale nathi wavuka nathi ngomusa wakho nangothando lwakho. Usinqobelile amawongowongo, salala kahle, savuka kahle. Kungesikhona ukuhlalipha kwethu nokuthanda kwethu. Futhi hayi ngoba nakho sinamacebo amahle wosuku. Noma ngoba senza kahle phambi kobuso bakho. Kungumusa wakho mveli na. Siyacela kuwe Nkosi yamakhosi. Uba usilondoloze usukwini lakho nalamuhla. Kanye nemindeni yethu. Kube usuku lokukhazimulisa wena wedwa Nkosi yami. Usiphaselana losuku ngentando yakho zesingono. Siyamba ukuqonda nayiqinise endleleni zakho. Ngoba lolu suku siboniselana ngenjongo kuba silungise indlela zethu phambi kobuso bakho. Situse igama lakho. Sithi udumo nenkazimulo kungokwakho kuze uyiphathe. Amen. Ingakho masikhuleka sithi Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho. Mawufike umbuso wakho. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Sithathelela amacala ethu njengoba nathi sithathele abanamacala kithi. Ungasingenisi emlingweni kodwa sindise okubi. Ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze uyiphathe. Amen. Sikukhaya Jehova, usilondoloze ngomusa wakho. Sihlale ebukholweni bakho sikukhonze njalo manje uphathe. Amen. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Ngezono zokhokho bethu. Nkosi sihawukele. Ngezono zokhokho bethu. Nangezono zethu. Izono zethu zisihlalise nabezizwe abangayifuni imiyalo yakho. Abanyanya ngisho neminikelo yakho. Nkosi sihawukele. Nangezono zethu. Izono zethu zisihlalise nabezizwe abangayifuni imiyalo yakho. Abanyanya ngisho neminikelo yakho. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Ngezono zokhokho bethu. Nkosi sihawukele. Ngezono zokhokho bethu. Nangezono zethu. Nangezono zethu ezenza abezizwe basebose. Noma sibatshela ngomthetho wakho. Bayasibulala
Sibulala basenza izimvu zokhatshela siyawukele Nkosi yamakhosi nangezono zethu ezenza abezizwe basebose noma sibatshela ngomthetho wakho bayasibulala basenza izimvu zokhatshela siyawukele Nkosi yamakhosi Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele ngezono zokhokho bethu Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu nangezono zethu zokulandela indlela yabezizwe yokukhonza imimoya yezindondo namandege namalawe siyawukele Nkosi yamakhosi sonile phambi kwakho nangezono zethu zokulandela indlela yabezizwe yokukhonza imimoya yezindondo namandege namalawe siyawukele Nkosi yamakhosi sonile phambi kwakho Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele ngezono zokhokho bethu Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu sekonakele kunzima okobuyela lowe masibuyela kuwe ababuswa ile moya mabelele nathi njengasemhleni yasendoda yoMose no-Aroni sekonakele sekunzima okobuyela lowe masibuyela kuwe ababuswa ile moya babelele nathi njengasemhleni yasendoda yoMose no-Aroni Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele Nkosi sihawukele ngezono
zokhokho bethu. Nkosi sihawukele ngezono zobaba bethu. Sekonakele kuzinhlanga zimuka nomoya. Balalela izangoma nabelombe nabenzi begelenga. Abathukuthulu ezituyiso abantwana bakho. Seziwatuyisa ngamandla omnyama. Masiveza ukukhanya yoniveza omnyama. Masisho umkoti bona bathi goyababa. Sivikele Nkosi phakathi kwezitha zakho. Sekonakele kuzinhlanga zimuka nomoya. Balalela izangoma nabelombe nabenzi begelenga. Izitha zakho ezinkulu ezituyisa abantwana bakho. Zibatuyisa ngamandla omnyama. Masiveza ukukhanya yoniveza omnyama. Masisho umkoti bona bathi goyababa. Sivikele Nkosi phakathi kwezitha zakho. Nkosi sihawukele. Nkosi sihawukele. Ukuthula nomusa nothando neqiniso makwana uJehova nangofakazi ongcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha manje ziphathe. Amen. Nkosi usedaweni manje ziphathe. Amen. Ngizocela nje ukuhawukela ngihawukele kakhulu ngokubhima le ngoma lesihlabelelo singaka leli hubo leli elibaluleke kakhulu elisonga yonke incwadi yethu yeBhayibheli, liphinde futhi lisihlandise kakhulu ngesimo esingaphansi kwaso. Kodwa kuthiwa uzenzile akakhalelwa. Siqala phezulu ukuthi sihawukele Jehova ezonweni zokhokho bethu. Yebo bazenzile, yebo benzile lokho ababenzile, bahlasana nabezizwe, balahla umthetho kaJehova ngayo yonke indlela. Uphinde kuba sihawukele futhi ezonweni zobaba bethu, nawo obaba bethu futhi bafike bahamba endleleni efanayo nathi futhi. Hayi ukuthi mhlambe asinalo icala, nathi sinecala ngoba silandele indlela yabezizwe. Izitha ezinkulu zikaJehova ezinyanya imithetho yakhe, ezinyanya iminikelo yakhe, ezingafuni ngisho nanemithetho yakhe kakhulukazi. So namhlanje kuwusuku kusihlwa ntambama kuzoba kuwusuku lokuhlawulelwa, usuku lokuhlawulela ngoba kuyinyanga yesikhombisa. Namhlanje kumhla ka-9, kusihlwa kuzoba kumhla ka-10, usuku lokuhlawulelwa. Kuthiwa-ke usuku le-atonement, lokuhlanjululwa kwethempeli, lokuhlanjululwa, lokunxusela kwesizwe, lokunxuselwa kwabantwana bakaNkulunkulu, benxuselwa kuNkulunkulu ukuba asihawukele. Namhlanje usuku lesihawu, ngizana ngisho njalo ukuthi namhlanje usuku lesihawu. Angazi-ke ukuthi ukuziphi iy'ntaba nokuthi wenzani lapho, nokuthi iy'nhlelo zakho zosuku zime kanjani. Kodwa lolu suku lize ngakuphuthi.
ikakhulukazi uma uthe walibona le video noma uthe wezwa le idol, lungakuphuthi lolu suku. Ngisho noma kuthiwa sekuphuthile-ke lolu suku, libambe ngaleso sikhathi olibamba ngalo, uvume izono zakho, uzinyusele enkosini, inkosi yokuhawukela kuwo konke izono zakho onazo, ngoba lona suku olwavulwa ezulwini lolu lathi-ke indlebe wathi uJehova, indlebe yami ngiyayibeka namhlanje, nginikela kubantu ukuba ngizizwe izikhalo zabo nezono zabo, bezivume nokuhalalisa kwabo nokubonga kwabo nokucela umusa kubona, umusa kimina ngezono zabo zonke. So lolu usuku-ke olukhulu kakhulu kuzo zonke iy'nsuku, kuyo yonke imikhosi sinikela, sijabula, sina, kodwa lolu suku kahle kahle luwusuku lwesililo kakhulukazi, luwusuku lokukhala, luwusuku lokuzila ukudla bekuthi kufanele uzile ukudla. Kuthi-ke kusihlwa ngaleso sikhathi usile ngaso, kuthi bese kufika leso sikhathi leso sokuba kunikelwe kuJehova, usungalukhulula-ke ibhande lakho, kodwa usuku lokukhala kuJehova, usuku lwesililo lokucela uhawukele. So lana-ke abantu abaningi bake bethi, oh, lo mkhosi ngoba wavalwa na. Ngiqale kahle ngaqala ngalesi sihlabelelo lesi, ngoba lesi sihlabelelo siyakuvezela ukuthi ayikho into eyashintsha, kodwa ingoba thina sesilandela indlela yani yabezizwe. Izitha ezinkulu ezingayifuni imithetho kaJehova, ezinyanya neminikelo kaJehova. Yonke imikhosi efaka iminikelo yegazi, eminingi imikhosi yachithwa, kwase kufakwa iminikelo yemali kakhulu. Ngobani? Yonke indaba yayimanarana nokubhenefitha kwabo noma yokukhulisa ibandla, Church of Rome, ngaleso sikhathi, ukuze bazokwazi ukuthi bafeze konke. Futhi eminye imikhosi singayifakela nje amaRoma, kodwa iqala way back ngesikhathi zo 339 if I'm not mistaken, 335 club, ngesikhathi sombuso wamaGreek. So umbuso wamaGreek-ke iwona-ke wachitha-ke imikhosi kaJehova. Oba umbuso wokuqala wachitha imikhosi kaJehova, wafundisa abantu bakunikelwe ngengulube, wangcolisa ithempeli likaNkulunkulu. So iminikelo kaNkulunkulu iyagcina isisiningiso, abagcina abantu sebengasakhonzi ngendlela. Iminikelo-ke okunye nemikhosi eminye yaqedwa ngo-325 eCouncil of Nicaea, 325 AD eCouncil of Nicaea. Lobo kwaku-BC, lo 339 ngicabanga kwaku-BC, hayi ngicabanga ku-BC, kwaku-BC, before Christ on earth, before the common era. Bese kuba u-AD esengasekho Kristu emhlabeni, esefike wahamba emhlabeni. So ngo-325 AD eCouncil of Nicaea, wabiza bonke abantu, uConstantine wabiza bonke amabhishophu, wabiza bonke abantu ababenama-scripture ezenkolo zikaJehova, wayeza nawo la. Kwabangwa into ey'ningi-ke lapha eCouncil of Nicaea, kwabangwa ngisho nanelokhuzana, nale ndaba yonkulunkulu oziqu ezintathu. Kwakuyidibhethi enkulu lapha, abanye baphethe iy'ncwazi izabo, cha, akekho unkulunkulu oziqu ezintathu, uNkulunkulu munye, ngoba thina singaphansi kwe-Abrahamic faith sinonkulunkulu oyedwa. Kuthiwa yini le imonism, sikhonza kuthiwa imona yasipela mengaphosisi, ngoba umona usho singular, yabo. So nje wathiwa sikhonza uNkulunkulu thina oyedwa. Kwasho ukuthi-ke nale nkolo yaseBhabheloni la bayifaka, bayifuse ngenkani, bayifaka enkolweni-ke kaJehova, i-Abrahamic faith. But no, uNkulunkulu uziqu ezintathu, uNkulunkulu emithathu. Nangampela abantu baze bak-adoptha lokho ukuthi uNkulunkulu mthathu. uNkulunkulu uyedwa, uJehova umdali wezulu nomhlaba, usebenza ngeziqu ezintathu, isiqu sakhe, nesiqu sezingilosi, nesiqu sendodana. Indodana-ke ifola ngaphansi kwabantu bonke. Yes, I repeat, ifola ngaphansi kwani? Kwabantu bonke. Ukuthi-ke kwi-scripture, ngoba asithandi ukufunda kakhulu, asithandi ukufunda, and ngiya-understand ngoba abanye bayikhuluma lento, sebeyayikhuluma futhi kakhulu abantu. Ngangikhuluma ekuqaleni sangena evangelini ngithi mina
umsindo uyosusa izwi laNkulunkulu engqondweni zethu. Umsindo lama ogani nokujayiva ebandleni abantu baphunyelwa izwi laNkulunkulu. Yes, amaKristu amaningi ama-charismatic church awazi fokhona ngezwi laNkulunkulu. Next, lutho. Basebenza ngo-pastor. Pastor says. Ubaba uthe. Umfundisi uthe. Wena uthini wena? Yes, yamuzwa umfundisi uthi wena uthini? uNkulunkulu uthini? Basebenza ngalo. Hayi thina ebandleni lethu siyayigqoka iqebhe. Hayi thina ebandleni lethu siyayigqoka amabhluka. Thina ebandleni lethu siyayigqoka ikete ezisibambayo nje. Asiqoke uwebheleza le. Yes, ngiyezwa ebandleni lakho ukuthi niyayigqoka leyo nto leyo. Ayisebandleni lakho, angithi la mfundisi lelo bandla. Akuthi la uNkulunkulu. Go ahead yenza lokho. Kodwa ubheke ukuthi umfundisi uthini, ubheke uNkulunkulu uthini. Ngoba egcineni umfundisi akanazulu, ibandla linazulu. uJehova nezulu. Yonke abantu uyazi la. WaKristu akanalo izulu, uJehova lezulu. Ngitshela. Awuna Jehova lezulu. Ingakho uKristu bebeza kuyena wesifundisi omuhle uthi usholani uthi ngimuhle. Monye umuntu omuhle. uJehova kuphela umuntu omuhle. So uJehova engenza ngokuthanda kwakhe as long as abanye abantu benga-understand. Yabona bekhulunywa ngenhlupheko isambulo. Isambulo uma ungasifunda kahle, ungalithathazeleli isambulo. Asambe sekusona isambulo. Sekuchapter 1 isambulo. Ngizofuna ukuvezela la ukuthi khona uzo-understand la akusiyo uJesu otshela abantu ukuthi kuzokwenzakalani kwenzakaleni. Yeah. Kuzokwenzakalani kwenzakaleni. Ngoba lapha abona uMateyu 24. uMateyu 24 umayelana no-70 AD. Mhla uTitus ehlasela iJerusalem. Kahle. Amavesi amaningi lapha mayelana no-70 AD. Ngoba basuka abafundi bakhe. Oyizwa nje eqaleni. Abafundi bakhe bamkhombisa uJesu iJerusalem. Bathi buke eJerusalem bamkhombisa ukukhazikhazi weJerusalem. Bephendula uJesu uthi-ke anazi mina ntoni ukuthi la awuyoshiwa itshe phezu kwetshe. Yabo? So manje ubatshela ngani? Ubatshela ngeJerusalem. Bambuza Nkosi kuyokwenzakalana nini lokho? Kuyokwenzakalana nini lokho? Usiyabatshela ngamihelo ukuthi ngiyobona lo nalo. Yabo? Bese abatshela ngevangeli lombuso. Ivangeli lombuso kufika lofika umbuso kaNkulunkulu. Vele liyafana nesemhleni kaNoah. Vele liyafana. And uma ufunda yabona iBhayibheli ufuna ukuthi unikeze isikhathi. Abona ufunda from Genesis suyisambulo. Kwenziwa into eyodwa. Abantu abahlezi be-attackwa yini? Abantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu bahlezi bekhuluma ini? Okusiphendukana. Usoze uGenesis uzofika kwisambulo. Bahlezi bekhuluma into eyodwa abantwana bakaNkulunkulu bathini? Phendukana. Yes. So abantu abafuna ukwenzani? Ukuphenduka. So ngoba bengafuna ukuphenduka benza njani? Bayababulala. Abangabulala bayahleka. Wena uyadlala ngeke kuyenzeke leyo nto. Siyakhumbula eSodoma naseGomora. Abakhonyana abalotha abakhonyana amadodakazi kaLothi ukuthi bazwana kanjani? Bazwana basuyantela bahleka. Ukuhleka. Kanjalo nakulo kuNoah abantu babehleka usuku. Bathi leli khetha lidala leli. Lingathi kuyavela amanzi ezulwini. Akavela amanzi ezulwini. Khumbula ukuthi uNkulunkulu umemezela izinto ezintsha ezingakaze zenzeke. Zithi mazenzeka lezo zinto wazi ukuthi ungubani? Isho kanjalo yes. Incwadi yake kalokhu isho kanjalo izayo. Uthi bawuthi uNkulunkulu sitshela izinto ezokwenza singakenzeki. Zimemezele. Ukuze sobona ukuthi uNkulunkulu. Sitshela ukuthi uzokwenzakalani. Mase wenza sobona ukuthi kampela ukuthi uNkulunkulu. So uJehova akenzi lutho engabazisanga ini abaprofeti nezinceku zayo. Isho kanjani incwadi kaAmos? Usuqala amemezele Amos 3. Shuthi kuzokwenzeka ukuthi ukuze kuzothi kwenzeka uwazi ukuthi ubani okhulumile. Yes, asisifundeni isambulo la chapter 1. Sibalekile. uJohane uyanikwa isambulo sika Jesu ngengelosi. Funde kuverse 1. Isambulo sika Jesu Kristu amnika sona ubani ukube abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane ethuma
ingilosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane, owafakaza ngezwi likaBani likaNkulunkulu nangofakazi ngobani ngoJesu Kristu. Konke akubonayo, ubusisiwe ofundayo nabo abezwayo amazwi alesi profetho bagcina okulotshiwe kuso ngokuba isikhathi sinini siseduze. So ubani umuntu owaziyo ukuthi uzokwenzakalani, kwenzakaleni nini kanjani? uNkulunkulu. Akusiyi uJesu owazi ukuthi kuzokwenzakala nini ngasiphi isikhathi. Akakwazi uJesu. Uyayidasula uJesu ukuthi-ke uthi ngisho nalolo suku uthi indodana yomuntu ayilazi angithi uNkulunkulu kuphela olaziyo, nazingilosi ayekho umuntu olaziyo ngaphandle kaNkulunkulu kuphela. So uNkulunkulu uthembe ini manje? Uthembe ingilosi, wasingilosi ngiyakuthuma la. Thuma uJesu, kuba uJesu umnikeze lesambulo lesi. Bese uthi na uNkulunkulu la unikeza abantu, unikeza uJesu lesambulo ukube anikeze bani, anikeze izinceku zakhe, ethumela ingilosi. Yabona? Kunikwe bani uJesu ukuba anikeze izinceku zakhe, ethumela ingilosi. Okusho ukuthi abantu abayoqonda kakhulu, abantu abamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ngoba banayo incwadi esambula ngaphakathi kwabo. So umuntu ongamukelanga uJesu njengenkosi nomsindisi akanakuqonda lutho. Yingakho uma kuthiwa nje siphuthuma kwincwadi kaDaniel, ngiyazi ukuthi sijwayele ukuthi siyifunde le ncwadi. Chapter 12 kaDaniel. Chapter 12 kaDaniel. Yes, chapter 12. Chapter 12 siqaleni. Ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakovela isikhulu esigamileyo esimele abantwana babantu bakho. Kuyakuba yisikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube ileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa bonke abafunyanwe belotshiwe encwadini yokuphila. Abaningi abaleleyo emhlabathini wothuli bayokuvuka, abanye bavukele ekuphileni okuphakade, abanye ihlazo nasekunengweni okuphakade. Qhubekeke. Verse 7. Abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. 4. Kubalulekile. Kepha Daniel gcina amazwi unamathisele incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Abaningi bayakwehla benyuka ukwazi kube njani, kube kuningi. Verse 5. Ngase ngibona mina Daniel ibheka kwakumi abanye ababili, omunye ogwini lomfula nganeno, omunye ogwini lomfula ngaphesheya. Omunye wathi komunye owembethe ilineni owayephezu kwamanzi omfula, kuyakuba nini ukuphela kwalezi zimangaliso na? Ngezwa umuntu owembethe ilineni wayephezu kwamanzi omfula waphakamisa isandla sakhe sokunene nesandla sakhe sokukhohlo ezulwini, wafunga ophilayo kuze kube phakade ukuthi kuyakuba ngokwesikhathi nenkathi nengxenye, nalapho sebeqedile ukuphohloza amandla abantu abangcwele, zonke lezi zinto ziyokuqedwa. Verse 8. Ngakuzwa kepha angiqondanga, bese ngithi, Nkosi yami, ukuphela kwalokhu kuyakuba yini na? 9. Wathi, hamba Daniel, ngokuba amazwi avalwe anamathiselwe kuze kube sesikhathini sokugcina. Angithi yabo Daniel uvale ngani? Uvale ngophawu. Savala ngophawu ngoba kusekugcineni. Yabo. Okusho ukuthi nje emhleni kaDaniel ngonyaka wawo 600 ngonyaka uDaniel la kwakunyaka wo 500 plus ngoba kwakuyi-countdown because uDaniel wathunjwa ngonini, wathunjwa ngo-605, so countdown. So ngonyaka wawo 500 and something kwambulelwa lokhu uDaniel.
So ngoba imbulelwa lokhu lo usiyatshelwa izinto ezizokwenzeka. Kodwa izokwenzeka nini? Ekupheleni ngezikhathi zethu. Kuthiwa-ke hayi noma sisala ngophawu ngoba lokho okubonayo yinto yasemhleni wokuphela. So ukuze abantu bangalike bewarisheka bethi hayi busi kaphela kwathiwa kuyoqonda abantu bangaleso sikhathi okuyithina abantu balesikhathi lesi ngoba yinto ezokuphela. Okay, asiqhubekeni-ke sekuverse 10. Abaningi bayakuzihlanza, nakho kubalulekile. Abaningi banjani? Bayozihlanza. Nayi-ke indaba ebalulekile. Abaningi bayakuzihlanza, bazenze mhlophe, bacwengisiswe, kepha ababi bayokwenza kabi. Kodwa akuyuqonda noyedwa omubi nokho oyedwa omubi nokho abahlakaniphileyo bayakuqonda. Ayizwa ubalulekile. Siphinde uverse 10. Abaningi bayakuzihlanza, bahlanza ingubo zabo kephi? Egazini lewundlu. Iwundlu elungubani? ElunguKristu. Ingakho sithi ngikade ngithi mina-ke akuyuqonda noyedwa umuntu azi ukuthi kuzokwenzakalani umuntu mangamukelanga uJesu njengenkosi nomsindisi, ngoba uJesu kwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ila khona sithola khona ukuhlanzwa, ila khona sithola ukupurify kodwa siphelele phambi kwaNkulunkulu. Angithi yabo? So manje uma ungamukelanga uJesu njengenkosi nomsindisi uzoqonda kanjani ngale mfihlakalo? Uzokwazi kanjani? Uzokwazi kanjani ukuthi isikhathi sekusona isiphi? Uzayiphilela nje njengabantu bephila. Kuze kushaya lesikhathi ukuthi usiyafika umyeni kutholakala ukuthi wena hayi awunawo amafutha ngoba isibani sakhe kanjani asikhanyeni. Izwi laNkulunkulu lisibana ngithi ukuze likhanye izwi laNkulunkulu udinga ini? Umoya ongcwele. Kodwa umoya ongcwele utholakala ngani? Ngokwamukela uJesu njengenkosi no serious. Uma uhamba uye kuchapter uya kwizenzo la sambeni sekwezenzo masiya lapha nasiphuthuma kuzenzo ngiyayithanda lezo zenzo. Azenza kwincwadi yezenzo khona indoda lapha eyayinegama elikhulu bani Ananiya, yayinegama elihle laphayana, enegama elihle kakhulu. Kenaniya verse 10. Chapter 10. Umbono kaKenaniya. Kwakukhona eKhasariya indoda ethile egama layo linguKenaniya edume eyinduna yekhulu yebutho elithiwa elase Italy, Rome. Verse 2. Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke, abela abantu abampofu izipho eziningi, ekhuleka kuNkulunkulu njalo. Wabona ngokusobala embonweni ingilosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ihora lesishagalolunye emini, ithi, Kenaniya. Wayiqolozela nokwesaba wathi, kwenze njani Nkosi? Yathi kuye, imikhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba yisikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. So ukukhuleka kwakho nokunikela kwakho kuyanyuka kuye kuNkulunkulu kube yisikhumbuzo. Leli bandla hlezi sike sikubamba leli verse elikuMateyu 5 verse 7 lithi babusisiwe abanomhawu wabanjani bawuhawela. Lo muntu umuntu wezizwe kodwa ngenxa yokuba uyakhuleka uNkulunkulu njalo nabendlu yakhe bayamsaba uNkulunkulu futhi abela abampofu, inhliziyo kaNkulunkulu wayithinta yaguquka. Wathola isihawu angafanele ukuba uyasithola isihawu. Qhubeka verse 7. Verse 5. Thuma-ke amadoda eJopha ubize uSimoni othile othiwa uPetru, yena ungenisile kwaSimoni. Yena ungenisile kwaSimoni othile, umshuki
ondlu yakhe ingasolwandle. Isimukile ingilosi ebikhuluma naye, wabiza ababili bendlu yakhe nebutho elikholwayo kulawo ayehlala naye njalo, wabalandisa konke wabathumela eJopha. So yayibona-ke manje lana ngifuna ukuthi siqonde into eyodwa ukuba uma uzingcwelisa uba uhlakaniphile, ukuhlakanipha ngithi ngokwesaba uNkulunkulu angithi uzokwazi ukuthi uqonde, ngoba uma uhlakaniphile uzosaba uNkulunkulu wenze lokhu uNkulunkulu akuthandayo until uzuwine inhliziyo yakho. Uma uwina inhliziyo yakho uzoreceive isihawu. Uma receive isihawu uzofundiswa ngoJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, uzokwazi ukuthola umoya ongcwele because uzokwazi ukuthi uqonde kuphela, ngoba awuyiqonda noyedwa uma engamtholile bani uJesu njengenkosi nani nomsindisi. Once receive uJesu njengenkosi nomsindisi uzokwazi ukuthola umoya ongcwele. Asihambeni lapha ko verse 21 sehle nawo. Noma siqala ku-24. Ngamomuso bangena eKesariya, uKhoneliyo wayebalindele, esebizile izihlobo nabangani bakhe abakhulu. Kwathi ukuba engene uPetru, uKhoneliyo wamhlangabeza wawa phansi ngasezinyaweni zakhe wakhuleka. Kepha uPetru wamvusa wathi, sukuma, nami ngingumuntu nje. Esekhuluma naye wangena wafumana abaningi ababebuthene. Wayesethi, niyazi ukuthi akuvunyelwe ukuba umuntu ongumJuda ahlangane ahambelane nowesinye isizwe, kepha uNkulunkulu ungitshengisile ukuba ngingasho nangoyedwa ukuthi unechilo nokuthi ungcolile, akithi bahlambulukile. Awuyiqonda nanoyedwa ngaphandle kwalabo abanjani abahlambulukileyo. Khumbula isisho njalo incwadi. Sho ngani incwadi esifunda kade ngeke. Qhubekeni. Verse 29. Ngakho lokhu ngizile, ngingalanga. Ngakho ke sengiyabuza ukuthi ningibizelani na? 30. uKhoneliyo wathi, ngezinsuku ezine ezidlule ngaleli hora bengenza umkhuleko wehora lesishagalolunye endlini yami. Bheka, indoda eyembethe ingubo ekhazimulayo yema phambi kwami. Yathi, Khoneliyo, kuzwakele ukukhuleka kwakho nokwabela kwakho abampofu izipho, kukhunjuliwe phambi kwaNkulunkulu. Ngakho-ke thuma eJopha ubize uSimoni othiwa uPetru, yena ongenisile endlini kaSimoni umshuki ngasolwandle. Ngase ngithumela-ke kuwe ngaso leso sikhathi. Wenza kahle ufike. Manje sesikhona sonke phambi kukaNkulunkulu ukuba sizwe konke okuyalelwe yinkosi. Yabona? Qhubeke intshumayelo kaPetru. Khona uPetru wavula umlomo wakhe nembala. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Akabheki ubuso bomuntu, ngoba akamsabi umuntu, akanandaba namuntu uNkulunkulu ukuthi wena ungakanani. Yabona? Kodwa unecare nomuntu. Fanele uyizwe kahle. Ungazi ukuthi mengithi akanandaba namuntu uthi akanandaba namuntu uthi uyofuna ubulala uthi akusiyinto enjalo. 35. Kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyakwamukela kuye. Walithumela izwi kubantwana bakwa-Israyeli eshumayela ivangeli lokuthula ngaye uJesu Kristu, yena oyinkosi yabo bonke. Niyalazi izwi elamenyezelwa eJudiya lonke, liqalile eGalile emva kokubhabhadiswa akushumayelayo uJohane, lokuthi uNkulunkulu
wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla, owahamba enza umusa, ephulukisa bonke abasemandleni kaSathane, ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Ufakaza ngobani manje? Ufakaza ngoJesu. Ufakaza ngobani manje? Ufakaza ngoJesu. uJohane, ukhumbula ukuthi uJohane uthole ini? Isambulo. Wayethola isambulo uJohane ngoba wayefakaza uNkulunkulu nangobani? NangoJesu. Sifunda isambulo kanjalo angithi? So wonke umuntu ozokwazi ukuthi aqonde kakhulu, aphiwe umoya ongcwele noma aphiwe incwadi yokuphela, umuntu ozobe egcina umthetho kaNkulunkulu efakaza ngobani? ngoJesu. Ukuthi ungakanani. Ayizobona nawe uPetro ubafakazela ngobani? ngoJesu. Ubukhulu babani? ngoJesu. Basuka kubani? Basuka kuJohane. Ukuthi kwaqala eJudiya ngobani? ngoJohane uMbhaphathizi. Ngale ndaba enkulu zale ndoda le eyabhabhathizwa kuthiwa bani? uJesu, eyayihawukela abantu, iphulukisa abantu efeni. So uyabatshela ngoJesu ngoba bazi ngobani? ngoJesu. Abantu babizelwe ukuba uthunyelwe ingilosi ukuba ahambe olanda uPetro, ngoba uPetro uyena ozobafundisa ngobani? ngoJesu, ukuze bazokwazi ukuthi bethole ini? Umoya ongcwele. Kanti abanye bayafundiswa la, ngisengiyayibuka nje intention yabo bonke abantu ngendlela sebethula ngayo. Lo muntu usukele and uzoza nendaba ezinhle. Ngiyabuka ivangeli elashiywa uKharananiku. As much as yabona ipower kunepower. Ipower isetshenziswa kanje. Ipower isetshenziswa kanjani? Kanje. And wayeyinduna uKharananiku oqala, induna yekhulu. And imagine wayeyinduna yekhulu okusho ukuthi ubamba abantu abawu-100 abala endlini. 100 abantu abanjani? Abala endlini. Sesikasho mhlawumbe 100 or less kwakhona abahamba nalokho, kodwa ukukholezela ini? Induna yonke. Awukwazi akithi. Yingakho kuthiwa ibutho lakhe lalikholwa. Wathumela ibutho lakhe elanjani? Elalikholwa. Wabiza indlu yakhe nebutho lakhe elanjani? Elalikholwa. Okusho ukuthi lalalela yena icommand yakhe. So awubona ukuthi umuntu omkhulu kangakanani? Wayemkhulu lo muntu. So i-authority namandla asetshenziswa kanje asetshenziswa kanje amandla. Uma unikezwe ithuba ungumKristu wabekwa phezulu, sebenzisa kanje amandla. Uwasebenzisa kanje amandla. Uma uthi ukhuleka ngo-12, u-12 watshela ukuthi yazi ngobezange nge-10 to 12. Ngisuke ngiyokhuleka ngo-12. Ngangijoyina ngo-12 then bese nami nidle rest lakho i-hour leli lathi nibuyele u-1 o'clock. And ngeke abantu benze bayizithethe ngoba uyini wena? Umphathe. Ngeke benze izithethe umphathe wena. Meqala umsebenzi, before siqala umsebenzi asike sikhulekile before siqala. Ngeke bayizithethe ngoba uyini wena? Yes. Igunya lakho asetshenziswa kanjalo, amandla akho asetshenziswa kanje. Asiqhubekele. 38 siku-39 nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni lakwaJuda naseJerusalema, yena abambulalayo bamphanyeka emthini. Lo uNkulunkulu wamvusa ngosuku lwesithathu, wamnika ukuba abonakale. Kungengowabantu bonke, kodwa thina esingofakazi abakhethiwe nguNkulunkulu ngaphambili, esasidla siphuza naye emva kokuvuka kwakhe kwabafileyo. Wayeseyala-ke ukuba sishumayele kubantu, sifakaze ukuthi nguye omiswe nguNkulunkulu ukuba abe ngumahluleli wabaphilayo nabanjani? Nabafileyo. Ngaye bonke abaprofethi bafakaza ukuthi ngegama lakhe bonke abakholwa nguye bayakwamukela ukuthethelelwa kwezono. So ngaye uKristu sinjani? Siyahlanjululwa. Ngaye uKristu sinjani? Siyahlanjululwa. Ingakho sithe isambulo akuyoqonda ukuthi incwadi kaDaniel akuyoqonda noyedwa onjani? Ongahlambulukile. Akuyoqonda noyedwa onjani? Ongahlambulukile. Okusho ukuthi step sokuqala nje siwamona uJesu njengenkosi nomsindisi kuhlambuluka. Ngoba kuKristu senjani? Siyasingcwelisa. NgoKristu sinjani? Siyangcwelisa. Egazini leWuli senjani? Siyangcwelisa. Ingakho sinesihlabelelo sithi elamaqhawe kaJehova kanjani angakuthandanga uphinda wawo, azihlaza ingubo zawo zabamhlophe njengeqhwa. Kephi? Egazini leWundlu.
Yabona? So kunjalo-ke nalapha kwisambulo kuthiwa-ke yilabo-ke abangakusandanga ukuphila kwabo abahlaza iy'ngubo zabo njengeqhwa. Omunye umzalwane wakwathi wefunda wathi, hawu, kanti nina lalicosha iBhayibheli libhala lesihlabelelo. Libhala lesihlabelelo. Cha kwaqondana ngoba into yezulu angithi. So asiqhubekeni. Ukubhabhadiswa kuKhristu nabendlu yakhe. So lokho abafundise kona ukuthi uJesu wafa wavuka bayakholwa yikho. Ufuna uyizwe? Verse 44. Wathi uPetro esakhuluma lawo mazwi, uMoya oNgcwele wehlela phezu kwabo bonke ababelizwa izwi, phezu kwabo ababelizwa izwi. Bonke wehlela phezu kwabo bonke ababelizwa izwi. Okusho ukuthi bengakafakwa emanzini, ngokuthi babekhona ukuthi ngampela uJesu wafa wavuka ngosuku lwesithathu, wayesithunywa sikaNkulunkulu, bathi wawu inhliziyo zabo zavuleka, sathi ngiyamthanda lo Jesu, behla uMoya oNgcwele. Same time bengakangeni ngisho ukungena emanzini, ngoba indaba imayelana nani? Khona. Indaba imayelana nani? Khona. Wena uyamamukela yini enhlizweni yakho uJesu njengenkosi nomsindisi? Once wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi enhlizweni yakho, automatically ureceive ini? uMoya oNgcwele. Omunye uzothi-ke, hawu, pho nina nane ubhabhadiso lani likaMoya oNgcwele. Ubhabhadiso likaMoya oNgcwele kusoku-activate kuwena ini, kusokuvuswa kuwena unembeza wena novalo. Ngoba uMoya oNgcwele usebenza ngani? Unembeza nani? Novalo. Ngoba uhlezi ukhuza, hayi, ungayenzi lento, hayi, bese yakufundisa, hayi, bese yakuhlala ungayenzi lento, bese yakufundisa, ungayenzi lento, bese yayibona. So njalo wena uphilela njalo uma usihlanjulilo sekuvuswe lwanembeza wakho, wavusa lolwa valo lakho, uyaphila. uMoya oNgcwele umdumazi, uhamba straight nawo, ngoba usuke senjalo seyazi ukuthi lo usengimemile manje, usengumuntu wami ozohamba nami njalo. Uyayibona lona? So sihluka lapho. Ingakho abafundi bakaJohane abasibehlangana nabo besihlangana noSawuli, uthi uPawuli nabhabhadiselwa kubani? Nabhabhadiselwa kubani? LikaJohane. Baseshodi ini ukuba libhabhadiswe kunjani egameni likaJesu ukuze nizothola ini? uMoya oNgcwele. Angithi uyayizwa lo? Ukuvula nje inhliziyo kwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, automatically uzoreceive uMoya oNgcwele. Asiqhubekeni. Verse 45. Abokusoka abakholwanga ababefikile noPetro bamangala kakhulu ngokuba isipho sikaMoya oNgcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe. Ithini-ke indaba yami-ke? Today kuwusuku lokuhlanjululwa. Sikhulume ngesawu. Bonke labantu abahawukeliwe. Bonke labantu abanjani? Ahawukeliwe. Thina namhlanje usuku lesihawu. Namhlanje usuku lesihawu. Awuyocela isihawu. Ngiyazi ukuthi-ke kuwena ukholelwa endabeni yemikhosi understand, ngoba ulandela indlela yani yabezizwe. Impela ezitha zikaNkulunkulu. Kodwa-ke awuke uye endlini kaNkulunkulu namhlanje. Angikathali ukuthi udumisa ngesonto. Yavela ukudumisa ngesonto, usuludumisa vele usuku lokudumisa. Ulekhonza belizwa lisabatha. Okay. So usuku lokudumisa namhlanje. Awuhambe uyocela umusa. Hamba mzalwane wami uyocela umusa, uJesu ufikile. Hamba mzalwane wami uyocela umusa enkosini. Asihambeni sencwadini kaLuka. Luka 18. Sesigoqa nje amazwi osuku sakuLuka, Luka 18. Hamba mzalwane wami uyozicelela. Uyosho ukuthi Nkosi sihawukele. Hawukela mina so ngezono zami, usuyazendlala uNkulunkulu. Uthi Nkosi hawukele yangimuhle neze. Ngiyazendlala phambi kobuso bakho. Ngiyacela ukuba ungikhumbule. Ngiyafuna laphayana indaba bengithi ngifuna indaba yomuntu kakhulu owayecela isihawu kakhulu. Sifundile futhi izolo. Ngiphinda futhi ngiyifunde la ngoba kubalekile kakhulu ukuthi into ebalekile singabantu kumele sinjani sicele isihawu.
kakhulu ngoba isihawu isona esibalulekile. Ngoba uma ungasiceli isihawu angeke uze njani uhawukele. Asihambeni-ke selaphayana seku-31 verse 31 verse 31 Luka 18 verse 31. UJesu ukhuluma ngokuhlupheka kwakhe. Wayesebasondeza kuye abayi12 wathi kubo, bhekani, sikhuphukela eJerusalema. Konke okulotshiwe ngabaprofethi ngendodana yomuntu kuyakugcwaliseka. Ngokuba iza kukhashelwa kwabezizwe. Okay, kwabezizwe. Ngifunde kahle. Kanabulanga amaJuda. Okay. Ikolodelwe, idunyazwe, ikhafulelwe ngamathe. Bayishaye, bayibulale, kepha ngosuku lwesithathu iza kuvuka. Kepha bona kabaqondanga lutho kwalokho. Lelo zwi lalifihlekele kubo, abaqondanga abekushiwo. 35. Kwathi esesondela eJerikho, sandalani, kwathi esesondela eJerikho, impuputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxiba. Isizwa isixuku sidlula, yabuza ukuthi kuyini lokho. Base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Yamemeza ithi, Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele. Mphindi. Yayisimemeza ithi, Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele. Ababehamba phambi bayikhuza ukuthi ithule. Kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona ithi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Wema-ke uJesu wayala ukuba ilethwe kuye. Isisondele, wayibuza wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Yathi, Nkosi, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, bona, ukholwa. Okay, uJesu wathi kuyo, bona, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela idumisa uNkulunkulu, nabantu bonke babebona, bamnika uNkulunkulu udumo. Kodwa akusiyena uJesu oye kule nceku, kuye kule mpopotho. Le mpopotho izwile ngabantu bekhuluma ukuthi lesixuku lesesizayo esizwe lesiba ngumsindo sihamba noJesu, uJesu waseNazaretha, because umuntu obalekile ngaso sonke isikhathi uyena obeka phambili. Singahamba ubona mekuhamba imoto lezi esikhosayo, abakutshela ukuthi hayi lezi imoto lezi imoto lezi ezincane lezi ezizayo kuthiwa i-abnormal. Angithi utshela nje ethi hayi kuzayo kuthiwa abnormal, besho nje ukuthi hayi kuze abnormal. Yabo, abakutshela ukuthi lezi imoto lezi elibanga amasarena, le moto ezincane lezi ebikezela ukuza kwani kwe-abnormal, kodwa bathi yini abnormal. Angithi yabo, so la umuntu obeka phambili akuthiwa uJesu waseNazaretha. Hawu, uJesu waseNazaretha isiyakhumbula lenciko lokuza nempuputhu uthi hey, uJesu benza izibonakalise ezinkulu engizwile ngazo ngaye. Niyayibona? So manje sekudingeka ukuthi-ke yona-ke ngoba isithole ithuba uzodlula la ingakhona ngoba bengakwazi ukuthi iye kuyena ngoba ayiboni. Nangu-ke uJesu sefikile. So abantu-ke abakwazi ukuthi bambone noma esefikile. At least-ke uma ungambonanga esefikile uJesu-ke yizwa-ke lokhu abakushoyo bese nawe uyamemeza. Namhlanje angiyazi empilweni yakho sime kanjani, angiyazi ukuthi iy'nhlelo zakho futhi zime kanjani, kodwa ngiyakuzwisa ngoJesu namhlanje. Ngiyakutshela ukuthi nangu uJesu waseNazaretha. Awukumemeze nje uthi indodana kaDavide njani?
uyazazi izono zakho ngoba uJesu uzokubuza ukuthi ngikuhawele ngani. Into yokuqala nje wena uzosuyichaza ukuthi ngihawele ngani. Uyazazi izono zakho angizazi nami ngezami namhlanje ngizoyindlala engizozangazo ukuthi Nkosi ngicela ungihawela. Awuzazi wena. Zaziwa yimina noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu unencwadi likilotshwa nje. Likilotshwa kulekilotshwa. Lengilosi yami yazazi impela zilotshiwe zonke izinto. Ngoba ingilosi ngosuku iyasubmit. Suku iyasubmit. Namhlanje wenza ukuthi nokuthi namhlanje wenza ukuthi. So wenza ukuthi nokuthi try lento leyasikhambe kanje. Ubani kusasa sizothumela ubani ezofika lapho nengilosi yakhe kubani. And lo ubani ingilosi yakhe izomfundisa ukuthi akhulume athini ukuze ubani ashintshe nomqondo wakhe la nawo. Silungise lenkinga izona. Siyafika uyakhuluma uyehla. Ishibe nephutha. Yazi izona lento engenzayo. Sekuyakho abantu manje ufuna ukulungiswe ini. Lento emangalalile akithi. Leli cala limangalalile lapha phezulu ukuthi wena wonile. Ngoba uSathane manje akasenayo ukuba afike kuNkulunkulu ezokumangalela face to face. Akasakwenzi lokho. Ngoba uJesu kufika kwaJesu la emhlabeni uthi uJesu base ngibona uSathane ewa njengonyazi. So usevala intuba yokuba uSathane ehambe yosimangalela. Ethi uyambona ubani wenzeni afika amonisa ethi uyambona ubani wenzeni abe accuse. Akaseyona iaccuser ke manje uSathane. Kuphela usenza into eyodwa uyakulinga uyazi ukuthi ingilosi yabhala icala ihambise ezulwini. Kodwa lokuhambisa kwalo icala ezulwini kumenza angabi neshow ukuthi uzofela yini wena esonweni. Because useyazi ukuthi sesiphiwe ini manje umusa phezukwakhe komusa. Iqiniso nomthetho kwafika nobani? noMose. Kodwa umusa nomusa wafika nobani? Wafika noJesu. Ukuze siphile ini bazalwane? Iqiniso. Yes, leyancwadi lazi ngiyafunda. Hayi ngiyifunda. Ngoba ngiyazi ngibe nama vision yami Ngiyazi ngomuntu onama vision amaningi. Umuntu onama vision amaningi. Nawo lokhuzana lapho 16. So ngokuba ekungcweleni kwakhe samukela sonke umusa phezukwakhe komusa. 17. Ngokuba umthetho wanikezwa ngoMose, kepha umusa neqiniso kwavela ngobani? So kahle ukwenzelwa umusa phezu komusa ukuba wena uphile ini? Iqiniso. So iqiniso likephi? Lisezwini likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu liwumthetho ukuba abantu baphile ngawo. Ngoba akusiso sinkwa kuphela umuntu angaphila ngaso. Nawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu umuntu onjani yophila ngawo. Ingakho uJesu ethi bangcwelise ngeqiniso izwi lakho liyini. So manje abantu bayiphambanise lento ukuthi okay siphiwe umusa ngoba ngoJesu ngoJesu verse 17 ngokuba umthetho wanikezwa ngoMose. Okay umthetho wangenalo ini? Iqiniso. Umusa neqiniso kwavela ngoba ngoJesu ngoba umthetho wawunjani? Wangenalo iqiniso. Ayikho leyo nto. Umthetho wavela kubani kanti? uNkulunkulu namanga yini? Uyayibona ukuthi lesi sisenkhuluma ngaso esiwuSathane sesona sikhribe ngawo umthetho. Bese Jesu siyanjani? Siyomangala. Uyabona ukuthi alikho iqiniso lapho. Isisfair. Umuntu mayefika elokho egroundini afike aphosa amehlo egroundini nomhlabeni lidlala. Aphosa noma sise ipala elibuyisele eceleni uthi yakora yena ugeze ibhola lihambele esethi hayi awukora. Benyusa isikole abahambe lapha bese bekhahlela bakhe bebegejila thatha ibhola ipala sondeze ngalale ibhola liyangakhola engene epalini asala ukhiphe ngalaho wakho bese ngene isikole hambe ezuleni sayi badlile lapha thenini abakorana ekubeni wena ubuzokora kodwa ipala olibuvile uyena olibuvile iqiniso elikhona la. So ingakho ke uNkulunkulu esiphele leli thuba lokuba sizicelele isawo. Waziyo mina angizazi amacala akho. Waziyo namhlanje kusuku lokuhlatshululwa. Sicelele Nkosi. Umemeze noma bethini bethi hawu
usuzosindiswa ekhaya kukho umuntu owasindiswa ngeke uzohlaba uthi nje ndodana kaDavide njani hawe ungamlandaba abantu abathi bathula ungayenzi leyo nto abantu basindiswa bahluleka memeze into eyodwa uthi indodana kaDavide nenjani ihawukela ngoba wena wazi inkinga yakho asiyazi inkinga yethu thina si-right ngendlela lesi-right khona ey'nkolweni zethu senza konke izinto sishunqisa senza yonke into si-right nasikhona asikubone umusa kaNkulunkulu esenzele wona ngoba phela akusibona bonke abawubona umusa wezulu akithi kukhona abanye abathi cha sorry sir si-right singaboni sinjalo soya ubone ngi-right singaboni kinjalo uNkulunkulu angidala ngiba yibubuze ngi-right kanti akazi ake ngitshele khona uzokwazi ukuthi uqonde lento uhambe nayo yakho lo mphako ukhona abantu abazala benjalo abadalwe benjalo ukuze izovela inkazimulo kabani kaNkulunkulu kunabantu ababa izibhubhuze ngenxa yezono zabo abanye kwezono zabazali babo khona abantu ababa yibhubhuze ngenxa yezono zabo 3 kodwa kuwo konke kulezi zinto ezintathu kufanele kuvele ini uzwami kufanele kuvele ini inkazimulo kabani kaNkulunkulu kulezi zinto ezintathu ayikho into edlula lezo zinto lezi ezintathu ngitshela zona ubuzwe wabuza uJesu wathi awutshele kungenxa yesono sabantu yes break it down just le so asazi nami lokho ngathi mangikufunda ngathi ngoba ngangihlezi ngikhalela abantu ngibuka ishosha ngikhalela abantu inhliziyo yami ibabuhlungu ngiyabona ukuthi inhliziyo yami iyaba buhlungu siziyajwayela ngoba uma ebengajwayelile ngoba uJesu utshela into eyodwa uthi ke lolu hlobo ledimoni lolu aliphumi ngaphandle kokukhuleka nangokuzila ini yes futhi kuba ngabe izinkalo siyazibopha ukuze abantu babone ini inkazimulo kaNkulunkulu kodwa masibophile izinkalo ngana sifikisisa sithi ke uJesu wakholwa abantu abangaki usemuzi yibona mhlona asihambe kuMateyu 11 uthi afika kuMateyu 11 athi akaqalisa ngani le mizi yasekhonzarini akaqalisa ngani le mizi le eyabantu abangaphendukanga yenze yona imisebenzi yamandla kuyona uhayi wena ucabanga ukuthi uzowenza umsebenzi wamandla bese beyaphenduka abantu ngoba isithi vona argue yawesitha imbala uthi yakhona ngempela yibo kunjalo ngempela uJesu wenza umsebenzi wamandla akutshela athi wawo emoment khona umuntu ophenduka ngowawo bakhona kwasikoda lapha abaphenduka kancane so abantwana bakholwa konke siphiwe ithuba namhlanje usuku lokuhlanjululwa kusuku lokuhlanjululwa vuma izono zakho zendlala phambi kaNkulunkulu uyazazi wena mina ngizazi inkosi kusikelele kuningi bese kuyakudlulisa qoqa khona umama engibongile last week ulalelile injumayelo washo ukuthi ayaqoqa yavala umnyango impela vala umnyango athi ngiyamanje wathi hayi angikho nendlu yami angafika la ngempela to confirm angivaliwe vala umnyango ikwakho la vala umnyango ngoba manje uma ungawuvala umnyango uzole uzela nenkinga usitshela ukuthi ingane zami zenza ukuthi indoda yami yenza ukuthi indoda ngoba awufuni ukuvala umnyango ikwakho la thatha konke uhambe nawo kweNkulunkulu thatha konke uJobe noma ingane zakhe zazenzani kodwa wayebaba ngesandla hambe uyicela indithelele uNkulunkulu nawe usuku namhlanje inkosi inqinise inkosi imbiyele manje usephathe amen sithobise namakhanda Jehova ongcwele mdalisi nomhlaba kasazi lutho singabantwana sifuna indlela yakho yokulunga kepha siyabonga ngentuba nenginkungu othe wasusa yona sabona uJesu siyazi mase sifike lapha kuJesu ila khona ekuphelelisweni yakhona ila khona sithola khona ungceliswa Nkosi nanempuputhe Nkosi iyayifuna into eyodwa Nkosi ukuba uJesu ezwe izwi lakhe izwi layo Nkosi usazokwazi ukuthi ayihayekele ayibone sithola into eyodwa eseyenzile leyo nto ukuvula amehlo ngoba uJesu wasana wakhuluma kwabakanye wathi ufunani wathi ngiyacela ukuba ungenze ngibone wathi bona
ukubona kwayo kwenza yadumisa uNkulunkulu, ihamba eqabashiya ngathi ngiyabona Nkosi, njengoba nathi Nkosi singakwazi ukuthula ngoba usuzivule amehlo sabona. Siyacela-ke Nkosi ukuba singasuki kulokho esesikubonile Nkosi, sibuye sibuyele emuva sizenze impuputhe, ngoba siyakwazi ukuthi to turn the blind eye, angathi asiboni uNkulunkulu onomusa, sibe sibona Nkosi ubuso wezulu ususondele. Sicela ukuhlambulule sonke Nkosi singabantwana bakho, siphele phambi kobuso bakho sikhonze ngegama elihle lomfeli wethu Jesu Kristu Nazaretha, manje uzoyiphade. Amen. Nkosi nisikelele, Nkosi imbiyele ngamaqhuma siphila kuwona Nkosi ezinkulungwane, simbiyele kuzizwe nakuyisifundo ezikhona, nazi ukuthi uJehova uyasithanda. Uthando lwakhe labonakala ngokubathumela indodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwayo kuye angabhubhi kodwa abe nalo, abe nokuphila okuphakade. Yamukela uJesu Nkosi nomsindisi, yokhululwa ejokeni emzima olithwele, ongeke waze wasinda kulona, ongeke waze wathola ukuphumula kulona. Omajine uma usuwasibuyele emuva ezonweni zokhokho bethu, ongayiqedanga nabo abangayiqedanga, ngoba ima ubuyela kokhokho bethu kuzodinga ukuthi uphinde ubuyele kwisibongo njengomagwaza nje. Umucabanga angaqeda nezono zobaba, nginani ezami ngiqala kwezona ezami, ngiphinde ngize kwezobaba, ngiphinde ngize kwezokhokho. Bele besitshelile nje kuthiwa nkomo, mbuzi, nkomo, mbuzi. Ukuthi sathi waphuma emndenini wakho kuthiwa yazi khona inkinga yabakhona, umndeni wethu wawuyabanye babantu ababeyile empini yaseSandlwane. Cabanga sesibuyele emuva eSandlwane, yanini impi yaseSandlwane? Sesolanda abantu ababefele kwimpi yaseSandlwane, besibuyele empini yaseSandlwane kuthiwa yazi kahle kukhona ikwire ikhona phansi kwesizwe sakamagwaza noShaka. Fanele siphinde sibuyele emuva manje kuShaka. Tshela abantwana bokholwa nalo usindiso, kodwa kumnina-ke. Inkosi ibe nani manje uziphathe. Amen.